Nomama nogogo nomkhulu insizwa nentokazi abantwana abancane egameni likaJesu. Babudla kudekelo eRosebourne. Ngithanda nje ukuba nobufakazi ngoba kufanele uma uNkulunkulu ekusiza ufakazi noma ngawo kusiza ukubi kufanele ufakazi ukuze ezoqhubeka akusize ngoba ukufakaza uyibonga uJesu. Bengila kwakuyinkonzo yePhasika ngaqala ukunyathela kule ndawo emva kweminyaka mhlawumbe ephikelele ko-21 kunezinto ezinganyakazi uNkulunkulu azikhuluma kudala kodwa zinganyakazi. Uma ngifika la akukho okuningi okwenziwa kodwa into yokuqala eyangimangazisa kwaba ngabantu ababengifonela ngingabazi bethi bangizwe kwi-YouTube ungazi ukuthi ngangeneni. Abaningi bekhalinya embezi kuwabesilisa nabanye abangamantombazane nomama leyinsizwa. Omunye nanje engibhalela manje la uthi akangitholi namhlanje egrouphini bomile. Kodwa uma ngisuka la ngafonelwa ngomunye umama wathi wase Eastern Cape angazi kuphi wathi uthe uNkulunkulu kuye akanikele kulomsebenzi athi anguqala ngamangani ukuthi uwazelaphi. Wayesethi lo mama uthe uNkulunkulu anginikele ngo-10,000 yokuthenga ama-blocks. Wayesethi uthe u-2,000 ngokuthi uthenge ukudla ekhaya. Wayesiyawunikela ngisuka la wayesiyawunikela lo mama wayesebuye engifonela ethi uNkulunkulu anginikele le mali inyanga eziwu6. Ngisuka phi bazalwane? Ngifuna ukuthi ke kukhona ukuthi ulinde kwi-waiting list ubona izinto zakho zingenzeki kanti umela uNkulunkulu angashonga ukuthi yimakhono kodwa umiswe ukuthanda abantu nenjabulo oyitholayo kodwa ukho la uNkulunkulu athe yimakhona. La eGreytown kuzelwe umndeni uthi usuka kwelinye isonto angifuni ukukhuluma kakhulu ngawo uthi manje ufuna indawo yokukhonza abasafuni ukubuyela esontweni umama nobaba nabantwana baningi. Ngase ngithi ngizothi mangibuya la ngifenge ngizwe bakunsibanda ukuthi abekho yini abantu ngaleya abazokwazi ukuhlanganyela nabo. Kwase bakhona abase Cape Town omunye ubaba ufone ekhala ngamuzwa nokuthi uthini ethi ukhulume ngeyifebe zabefundisi kanti ushokini wathi ibandla liphelile bengifela njengoba abantu bengafuni ukukhuzwa izono basuke bevimba ukukhululwa kwabantu abathunjile. Ngizofakaza nje lokho ukuthi ngizuba ukuthi bande ethi udla kudakasiyo ngimina ngingwala uma ekhuluma la efundisa ngokugcoba abantu uthi umoya engcwele kimi njobe sekubeka izandla
wakunika le certificate akunika sona. Mangifika lapha ngifika sibeka phela ngonkosikazi. Mase ngisibheka isignition ezansi ekababa uNsibane. Uthi umoya ingcwele mawuthatha lesi certificate ngitshela ngalabo abayintshontsha bahamba. Uthi mawuthatha lesi certificate esine signature yomunye umuntu uyozama ukusebenzisa kwenye indawo okungesiyona isignature yakho. Uyisela kanti uzokwebugcobo ukuzosebenzisa kwenye indawo. Uma usulitholile lisho ukuthi uzelwe ngogcobo lwala. Lisho ukuthi ke mina ngingowala. Usukela manje. Masi sihlayiwe. Kodwa mawathiwa masishada kwathiwa sebabili kusho ukuthi inqola ilandela ukuthi angifakashile. Kodwa ngifuna ukuthi sisebenze ngenhliziyo eyodwa. Mina kamiyena umfundisi. Ngingumnikazi wokubhinqa amatshe. Ngivula amatshe emgwaqeni ukuze kube khona umgwaqo. Intombi ngami ma umgwaqo usukhona ngiyalayishwa cha ngiyawulimaza umgwaqo. Yabo. What a mighty God we serve. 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 Asibambeni ngenxa yesikhathi. Ngitheni ngila. Ngitheka uNkulunkulu ekhulumile nami kodwa ngeke ngisho lutho. Usezikhulumele naye ihlezi phansi bengizogcwalisa nje ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo njalo baba usungahlala. Alikho igama